Yini uthi Sibanga into yami? Awuyibuyisi ngani imoto yami? Uyazazi wena ukuthi awukazi ukhokhele le moto, ungazozenza uclever. Yini into ongayizwa kumina esisile wena udla ama-farming kusaphila? Uthi ngani ngiyondla ngani sonke lesikhathi ngoba uyazi phela ukuthi siphilisa nangayo le moto. Yini ungenza isilima? Yini Mthobisi ungenza isilima ngoba le moto le eyama kuyona yethu. Awukhiphanga ngisho isent wena. Waphelela umsebenzi wathola imali zakho wayibhubhudla lezo imali awuyibhubhudlanga nami. Manje ngihamba nemoto. Awukho ukhiya. Uphi ukhiya useyintombini zakho nayi imoto la iminyango uphi ukhiya. Ufikile umuntu wahamba nokhiya washiya imoto uthini? Uthini? Eyami le moto. Incazelo yakho mina imoto sibonile la ezathi uthi ukhiya ukephi? Ukhiya uhambeni Hayi. Sebenzisane kahle. Ucela usinike ukhiya wemoto because ngiyazi ukhiya wemoto ukhona ngiyenza ukuthi ula endlini. Akwazi ukuthi imoto ingaba la ezansi yodwa ukhiya wemoto ungekho la. Ngiyacela ukuthi sisebenzise kahle usiphe ukhiya wemoto sihambe nemoto. A few moments later. Mhlawumbe uzozwa kangcono mase ukhuluma negadi. Hayi khona. Akade. Hayi ngiyabonga. Uyinja baba yezwa. Usukhona manje udlama abantu bephila besadla nhlamvana usahambanga lokhiya ne Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuphi nekuphi kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi Enough is Enough. So ke njengoba siswamela eceleni kwami kusho kona lokho ukuthi khona lento angasayithandi sisi kahle kahle and ekade yaqala ukwenzeka. So ke uzokasichazela kabanzi ukuthi kwenzakalani and yindaba akhetha ukuthi eze la ekhaya. So nje sizobona yonke into ekhamba nesikhathi. So ke asike sizwe ukuthi ingabe kuzohamba kanjani. Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Waba isibongo? NgowakaShange. Shange. Yebo. Uduma very far. Hayi basho njalo. Kunjalo sithando sami. Ubuya kubo ukuhlala? Ngiqhamuka eNtuzuma. Okay. Mamaphi? eNtuzuma H at block 5. Okay. Ukhulele khona vele? Yebo ngikhulele khona. Okay. So ke ngicela ungichazele kabanzi ukuthi yini kubeke la ekhaya namhlanje? Into engibeke la ekhaya nento engihluphayo ngomthobisi. Kubani umthobisi? Ekuthiwa umthobisi umuntu ebekade ngihlekisana naye. Okay. Umthobisi ngamthathela imoto. Nakho-ke imoto idla kumina phela ephakethini. Okay. And futhi ngale moto le umthobisi engamthathela yona ayikho imali angifakela yona mina nomntwana. Sengiyayipaqozela nje. Umntwana okaba? Owakho umthobisi noma? Owethu sobabili. Okay. Nihlangane kwakuyinini nomthobisi futhi nahlangana kanjani? Umthobisi ngahlangana naye kwaku-2021. Okay. Yes, sabonana nje emoli sase-exchange amanamba. So saqala lapho-ke nomthobisi sahlekisana. Okay. Mhlampe ngabe ubekuphethe kanjani i-relationship isaqala isekuhambeni kwesikhathi njengoba waze wamthemba ngale ndlela ukuthi kufanele umthathele imoto? Umthobisi umuntu olungile, ophansi, nje u-right kakhulu. Umthobisi into eyenza ukuthi ngimthembe mina naye bese sihlala isikhathi eside and akasiye nomuntu katshwala isikhathi esiningi. Bese ngasibona abantu abahlezi bexabana nje lapho nalapho. Umthobisi ubekade esebenza wayesephelele umsebenzi. It was 2023 ephelele umsebenzi. Okay. Wayesebenzela abantu ke edriver bono Uber. Kwase kufika la mina naye ehlala phansi sibona ukuthi ngcono sivele sicabanga indaba yemoto ukuze sisebenzele thina angabe sasebenzela abantu. Okay. So umntwana ufike nini? Nibe nini nomntwana? Umntwana sibe naye ngo-2022. Okay. Yo, so ekufikeni komntwana wabona ukuthi okay, sekunomuntu osithatha manje kufanele simnakekele. Mhlambe kungcono ukuthi sibe nemoto, sisebenze umsebenzi wokuthutha umphakathi, ne? So usanda kuyithatha ke imoto, mhlambe beyihlala endaweni kaMthobisi noma beyihlala
kini noma mhlambe beninemqasho la nihlala khona noba u2 noma indlu yenu ngeve kuthiwa umqasho ke? Mina bengingahlale naye uMthobisi bekade ngihlala ekhaya. uMthobisi ubekade ehlala emqashweni. Bengifika nje ngokumvakashela. Then imoto ihlala Then naye. imoto ibihlala kuyena uMthobisi emqashweni. Okay. Kusanda kuqala ke umsebenzi wokuthutha umphakathi. Ikhona yini imali abelokhe ekhipha nje futhi ekhipha ngokuthembeka inyanga nenyanga? Yebo, yena ubeyikhipha ngokuthembeka besibonisana anginike lawo mase not ukuthi ubeyinginika kahle. Ngingathini imali yona beyifika ibingena kwi-account yakhe uMthobisi abese yayitransferela kumina bekuhlukaniselwana kahle. Oh, okay. Yes. So kulowo mhlukaniso wenu ke then le ehlukaniselwe yeza esayidini lakho uwena usuyokhokha ukukhokhela imoto noma benihlanganisa futhi ukuthi nikhokhele imoto noba u2 bekwenzakalani ngokukhokhela kwemoto? Imoto besingayikhokheli ngale mali le masengichaza mina ngiyasebenza imoto beyibamba emholweni wami. Oh, Yes. okay, no sengiyakuzwa ke. Manje ke yahamba kahle ke impilo nithutha umphakathi or uMthobisi uthutha umphakathi imali yangena. Kwenzekeni ke ekuhambeni kwesikhathi ngoba ushilo wathi bekuhlukanisela imali ngokuthembeka ekusanda kuqala lo msebenzi. Then mase kuhamba isikhathi kwenzekeni ke yini leyo ongase understand kahle muva nje? Into engingase understand kahle iqale ngawo u2024 ngoSeptember. uMthobisi ubengasayifaki imali. Mina nje bese ngiphila ngayo le mali le ngiyithola emsebenzini beyikhokhela imoto phinde kusala ushintsho omncane. uMthobisi ubengasayifaki inhlobo imali. And yabo nje bengilibele ngizwa nezitori eziningi ngabantu uMthobisi ishwini emotweni ugcwele nabangani bakhe. And useyaphuza nangale moto le. Kuqale nje ukushintsha lapho. Angazi ngempela ukuthi kwenzakaleni ngoMthobisi because uMthobisi kunosuku engake ngaya kuyena la ngingangamtshela ngavela ukuthi ngiza. Uma ngabe ngifika nginokho eminyango akuveli umuntu. Nganqonqoza kwangaqhamuka umuntu. Ngaze ngahamba kodwa ngibe ngizwe ukuthi ngaphakathi khona abantu abakhona. Kusemqashweni ke angeke ngize ngenze lutho igceke lomuntu umuzi womuntu and kumele ngokuhloniphe. So manje nje uMthobisi nginokumfonela ingcinga kayibambi. Useyinto engasatholakali nje. Kona ke njengoba uthi uyamfonela ungamtholi at least ke ubheka umntwana wakhe ukuthi unjani ube ngazihluphi. Akasayixaki ngalutho. Okay. So uke waphinde wabuyela endlini yakhe uMthobisi emva kokuba kade unokha kungaphumi imuntu ekubeni uyeza ukuthi khona abantu abakhona uke walokhu uzixaka waphinde uyobuya uyobheka noma wagcina ngalela langa lela? Ngike ngaya futhi. Ngake ngaya emva kokuthi ngangade nginokhile ngadlulisa mangaphosisa izinsuku ezintathu. Okay. Ngase ngiyaphindela kumso kuyilapho ke ngamfica khona nomuntu wesifazane. So angisiyeke umuntu omsindo isikhathi esiningi. Ngavele nami ngaduba ngahamba. Emva kwalokho angisayixaki ke So manje kuzokwenzakalani ngemoto ngoba phela imoto idla wena. Engithemba futhi namaphepha emoto akuwena logbook kuwena. So uthini ke manje ngemoto njengoba uhleli lapha and awusaqanga ngaye but what about imoto ngoba phela idla wena? Njengoba ngifike la ekhaya yebo isona sizathu semoto lesi esingilethela bengicela bandla ningiphelezele ngihambe ngiyolanda imoto. Okay. Wonke amaphepha angimina. Okay. So wena awusanandaba ne relationship emthweni ufuna imoto kahle kahle? Imoto. Okay. Kulungile so hamba siyambona but ithi ngicheck ukuthi umuntu onjani yena angeke azasijijele ngamatshe if siyafika endlini yakhe noma umuntu ophansi akanamsindo? Hayi, umuntu ophansi akanawo umsindo. Kona uke washo ngisanda kubuza ngaphambilini wathi umuntu olungile umuntu oright but abantu abalungile ngebasaba msebekwatile mina kufa ngisho izitsha endlini kusha nendlu. So ke it's fine sizohamba sombheka
But what if imoto asiyitholi uthola ukuthi usathe shwi futhi nakhona sithi siyafika endlini yakhe akekho. Uzodinga ukuthi sikulindise kuze kuhlwe mhlambe yaze abuye ezolala and what if angeke azalala uplan ukuthi angalala endlini yakhe namhlanje. Hey mina isifiso sami bekukuthola imoto yami. Njengoba ngize la kule show. Ngicela bandla ingisize ngokusemandleni ukuthi imoto igcinele ngangimina. So uthi ngamanye amazwi mekuthi siyafika akekho asimlinde kuze kuhlwe. Imoto uyayidinga ne. Ngiyacela. Asimindi ukwenza lokho thina sisebenza ekseni semini ntambama sebusuku nasekuzeni kokusi intatha siyasebenza thina sokwenza sure ukuthi imoto yakho uyayithola. Asamsombona. Ngiyabonga. Ukhona umnikazi inhlanhla futhi ngoba Senhlanhla samfica. hey Ngicela ungamhlafuni kuko kodwa nje kahle. Konko Gogo. Sawona baba. Kunjani? Sicela isikhathi sakho nje sincanyana. Cela usivumele singene. Siyabonga. uwe lo dlamafa abantu besaphila. Thatha imoto yami ingane ayidli kulanjiwe. Siyabonga. Siyakubingelela baba. Sicela usifike singashongo. Yebo. Kakhulu bhuti wami but ngiyabonga nje ukuthi usiphe ithuba uzivulele uze ukuthi kahle kahle sikhala ngani. Mina-ke igama lami nguStufuza ngoKandlela. Ngibuya eThekwini. Ngisebenzela eThekwini futhi. Usisi ongibhalelile uyena lesiceleni kwami. Ngiyazi ukuthi ubuso bakho uyabazi. Yebo ngiyamazi. Sobadala futhi because ungichazelile ngani. So i-show igama layo lithi Enough is Enough. Uke wangivakashela e-studio wangichazela indlela ebeniphilisana ngakhona kusukela niqala ukuhlangana kuze kube manje and ube happy kusasanda qala i-relationship yenu kwaya ngokuya manje akekho right. So sila ngesikhalazo akabali into eyodwa akabali into ezu2 ziningi izinto akhala ngazo. So ngiyacela nje umuphi isikhathi sakho ke umlalele nje usikahle kahle yindaba sikuhlasele singashongo ukuthi sokuhlasela. Ngiyacela ukuthi vele ayikho into engathi mhlawumbe ngingayilalela ke ngaphuma kuyena. Esile mhlawumbe esile. Why? Usho kanjani? Uyazi uyazi njengoba kwakuuma wengane yami. Nayo imoto la iyona ngiyazi into esiyibanga endithele yona. Imoto. Yebo. Leyo moto ekaba yini uthi sibanga into yami awuyibuyisi ngani imoto yami. No. Uyazazi wena ukuthi awukazi ukhokhele imoto ungazozenza uclever yini into ongayizwa kumina esile wena udla ama farming saphila. Uthi ngani ngiyondla ngani sonke lesikhathi ngoba uyazi phela ukuthi siphilisa nangayo le moto. Yini ungenza slim? Yini imthobisa ungenza silima ngoba le moto le eyama kuyona yethu. Awukhiphanga ngisho isent wena. Waphelelo umsebenzi wathola imali zakho wayibhubhudla lezo imali awuyibhubhudlanga nami. Eyami le moto le akuyona yethu. Uqedile ukukhuluma sesingicela ukuchazela wena. Ngiyacela ungichazele iside lakho because ngilizwile lakhe sengicelele lakho nje. Sisi uma asibonga sithandanile naye. Beku 2021. Okay. Ngime ngicabanga. Kwayo saphila nje kamfuthi behlala khona le ekhaya. Okay. Nawe yazi yonke into. Hayi saphila naye kamnandi. Waqala emsebenzini esengitshela usengena ama night shift. Oh okay. Ukuhamba kwesikhathi esengena shift mina akasahlala nje esengena night shift usehlala phi usebuyelele ekhaya la azalwa khona. Yebo. Okay. Umntwana ngaleso sikhathi wayesakhona noma wayengakafiki emhlabeni? Umntwana uSibonga bese khona. Oh. Bese khona uSibonga. So ubehamba uhamba noma wakhe njengoba kwamanje nje ubona ngihleli ngedwa la uhambe naye. Into mina engade uthi ngithatha imoto ke sisi. Ingane la ngafuna ukuthi ngiyibone. Le ngane le angani mhlawumbe wadayisa ngayo noma yini kwenzakala. Wamgcina nini uSibonga? Ngagcina mhla khamba yena. Mhlambe wahamba nini? 2022, 23 lapho. Uthe yena uqala ungayitholi imali yemoto
ngoba uthe beyithola inyanga nenyanga. Bengimnika Uthe uthe last year ngeSep. Uthe last year ngeSep abengasayithola imali. So kwenzakala kanjani ukuthi bekade ethola imali inyanga zonke nikwazi ukuhlukaniselana aphilisa umntwana nawe uphilisa umntwana nani iziphilise nani kwenzekeni ngeSep? Excuse me. Njengoba ngisho ngithi sisi uyena uMasibonga ube nenkinga yokuthi ngambamba mina enendoda. Yini uqamba amanga waqambelana amanga umdala kanje namanje wena amanga uwayeka waqambelana amanga mina ngoba kusho kahle waqambelana amanga wazi wahamba wangisapho wangisa kuma wakhe. But indaba ucela ingane usihlale nawe because uthe uhlala wedwa la and mawuhambile uyosebenza ngemoto ingane zosana uba. Ngihlala ekhaya uyakwazi lokho ngaze ngihlale nalo bengifika ngokumvakashela uwaqambelana amanga umdala kangaka. Uwaqambelana amanga ngaze ngihlale na. Unamanga imenemene vele lo unamanga namanje lo amanga akawayeka uwaqambelana amanga uwaqambelana amanga babakhe. Wambamba ngicela ungitshazele ukuthi wambamba kuphi nendoda. Ikuphi la wambamba khona nendoda? Ile esebenzela ngakhona abafica nje beke emotweni ngihamba ngayo futhi le moto le yakhe kahle kahle imoto wayeshilo vathi eya moto imali yakhe ngabe ngimnika imali ngimenzela yonke into ayifunayo kuyikona ukuthi into esithatha naye kakhulu iyona le ile yendoda nengane akusindoda umakhelwane lowana sisebenza naye akusindoda ekuthi awungificanga naye wangifica nabanye abantu hayi ukuthi kwakuyimina naye emotweni amanga uwaqambelana Thobisa wayengani sasingekho soba uthi kwanabantu emotweni kwakunestaff emotweni musuqamba amanga unamanga, udevil, usathana uqobo lakho imbungule edla amagazi abantu, unamanga. Ngicela ukwazi maqondana nemoto ukuthi kuzokwenzakalani. Hayi imoto yoyithola mhla wabuyisa ingane yabuya ingane. Ingane ihlala nami vela ukwazi uyihlawule wena kwaleyo ngane ingane yasekhaya isabiza isibongo sami ayibizi kwasibongo sakho. Ngibuye nengane makwenze njani? Ubhuti wami mawuthi uhlala wedwa la endlini mawuthi ufuna ingane izohlala noba ingane ngoba wena uthi uhlala wedwa la endlini mawusahambile uyosebenza ngemoto ingane izohlala noba because lo mntwana amshilo angiboni ukuthi umntwana angakwazi ukuzinakekela yena angiboni ukuthi umntwana angakwazi ukuzenzela ukudla wena evezwe ngazi ukuthi ulambile so ithini plan indaba ukuthi ufuna bose umntwana ekubeni uhlala wedwa la endlini noma engasambuyisanga ukuthi abuye azohlala nami ngimbone ngamehlo anqabile nengane wakwacela yini wena ukubona ingane wakwacela yini nansi ifoni la wakwacela yini wena ukubona ingane ayi unamanga man ayaya wakwacela yini ukubona ingane wena wagcina nini wena ukungifonela wagcina nini wena ukungifonela wagcina nini ukungifonela wagcina nini uwaqambelana manga lo undiza nentombi phansi phezulu namantombazane ama-calls ami ubengasawaphenduli ngize ngiyeke ukumfonela angimblokile ngisho ukumbloka akangifonela akanandaba angizeleke lokho la ngifuna imoto yami ngicela ukuza bhuti wami yebo una indlela yokuthi uye ekhaya la kubo la azalwa khona angikwazi ukuya khona why ngisho kuma egedini uyazi ubalekelana uyazi hayi yona sisi into engakutshela yona mina kahle kahle kwase kusakhona umali ekhaya kwakhona inkinga ezikhona phakathi kwamndeni walekhaya wakho namanje engingaya khona yabo ngasuka inkinga ezinkulu but kunegazi lakho elilapha egcekeni ehlala ngisho kuma egedini kufone ngicela ningilethele umntwana mekuthi akwazi ungena ngaphakathi egedini phandle ngicela ningilethele umntwana wami because igazi lakho leliya sisi angazi ngingachazela kanjani uyabona uyashuza kaze azakublock ama-calls wakho ungaphuma ubuze omakhelwane la njengoba umbona ukhona unkosikazi umuntu osifazana wakwashaya indoda phambi kwabantu wayekushaya naku manje kwakwenze njani uhlonipha lokho kwakwenze njani usafisa ukuba nayo empilweni yakho kwezothanda hayi mina ngimfuni lo angimfuni lo akabuyisa imoto yami umntwana phela umntwana akangeni lapho ukuthi nina niyaqhubeka nazo umntwana anginankinga mina nomntwana wami mina ngisazomondla ukuthi usenda imali ke ukumbuza nje ukuthi unjani ukubuza nje ngiyakhuluma nodade wakhe eceleni udade kaba uqambelana manga bese uthi thina futhi sinqaba nengane wakwacela yini wena ukubona ingane wakwafuna yini wena ukubona ingane uqambelana manga ukhuluma nodade wethu makwenze njani wena
Usaqhuba wona manga. Ngiyakubona komntwana. Buti uhambo lwethu sihamba ngokuthi usisi athi ucela imoto yakhe. So angazi noma ungazivumela yini ukuthi nizokhiye bemoto. Mese sethatha sihambe naye. Mhlambe ke usuyomlandela ngeincingo uxhumane naye mhlambe nikwazi ukukhulumisana noba 2 uthi imoto ibuyele kwena kodwa into ihambo sihamba ngalo ukuthi sicela imoto sihambe nakho usisi wesikhala ngokuthi imoto eyakhe and imali idla yena njalo ebank for ukukhokhela la moto kodwa akasatholi imali kuwena. So ngiyacela ukuthi usiphe okhiye bemoto then sizokwazi ukuthi sihambeni sikushiye ngokuthula mhlawumbe usungakhuluma naye ke sisihambile kodwa nje thina into ebalekile sihambelayo ukuthi sisolanda imoto. Usisi lo uthi imoto yakhe and idla yena inyanga nenyanga fanele ikhokhele imoto kodwa wena uthi awumsendeli lutho ngenyanga. So kahle sizocela imoto sihambe naye because mina nginalelo gunya ngesimanga sokuthi amaphepha uye wangibonisa ngazi ukuthi usuwabekephi. Nanka ayiwona lawa. Uyazi amaphepha ukuthi le moto le awumengiphenye la. Iwona amaphepha emoto nawo. Yebo iwona iwona. So ukuba bengangibonisa ngalaphepha ngabe angizi la ekhaya ngoba bengizobe ngenayo ishow mina ukuthi imoto eyakhe. So nabo ubufakazi obugcwele ukuthi imoto eyakhe. So ngiyacela ukuthi usipho okhiye bemoto khona sizokhona kahle ukuthi sihambe naye but yazi usihleli sakhuluma la ubuso bakho bujwayelekile ngalendlela ukuthi angazi singwazela kuphi. Angazi noma mhlawumbe akasho uyazi yena uyazi akasho neintombi yonke indawo lo. Awukazi uzube nje kwamanye ama-shows mhlambe kwamanye ama-channel ebanjwa nentombi khuluma man khuluma Sikhotheni khuluma. Uyaqala uvakashela YouTube channel ekhaya lakho? Ngiyaqala. Awukazi wazoba kwenye YouTube channel? Hey, lokho ngisacela usibe sikhulume. No, ngiyakwazi. Ngicela ungaziphiki, ngiyakwazi. Ubuso bakho ngibujwayele kakhulu. Angazi ukuthi ngikwazelaphi. And mengizama ukubuyisa umqondo. Ikhona ishow sekashutha kuyena? Yebo ikhona iskema esihamba ngeenyawo lesimtshela isho. Iskema esihamba ngeenyawo lesi. Iskema abantu besifazane lo. Abathemba isiZulu nomhlaba kanti udlala ngabo. Ikhona YouTube channel noma kuthiwa awuyibizi ngegama because asi-advertise la ka-Black Life TV but ngicela ukwazi ukuthi ikhona yini okwakashutha kuyona kudala. Kona ikhona yona ngake ngashutha. Ngiyasho ukuthi ngiyakubona. Ngiyasho ukuthi ngiyakubona. So ngiyacela nalapho wayebanjwe nentombi? Yebo wayebanjwe nentombi. Uyazi. Musu ukukhophozela vusikhana. Ngiyacela ukuthi mnumzane usiphe ukhiwe emoto because nabo ufakazi obugcwele ukuthi imoto ekasisi. Ngiyacela nje usipho ukhiye bemoto ukuze sizokwazi ukuthi sithathe sihambe naye. Ngiyacela ukuthi singasebenzisani kanzima yonke into ayibe lula usinikeze ukhiye bemoto kahle then sihambe nemoto. Imoto mhlawumbe ngakhona yini inkinga ngabe ngifuna ukuyiletha mina mhlawumbe kusasa ngoba uthe awuvumelekile ukuthi uye ekhaya lakhe. So uzovumelekela kanjani manje ukuthi bese angithi uyashisa imoto yami ungazi ucele lutho emotweni yami imoto yami ku WhatsApp ayikho inkinga ngizomlethela kusasa ngifuna manje ngihamba nemoto awukho ukhiye uphi useyintombini zakho nayi imoto la iminyango uphi ufikile umuntu wahamba nokhiye washiya imoto uthini ngizwe incazelo yakho mina imoto sibonile la ezathi uthi ukhiye ukephi? Ukhiye uhambeni sebenzisane kahle ucela usinike ukhiye wemoto because ngiyazi usikhiwe wemoto ukhona ngiyenza ukuthi ula endlini akwazi ukuthi imoto ingaba la ezansi yodwa ukhiye wemoto ungekho la. Ngiyacela ukuthi sisebenzise kahle usipho ukhiye wemoto sihambe nemoto ukuze sizokwazi ukuthi sisebenzisane kahle sihambe nemoto lesizele la ekhaya ngisicela. Njengoba ngikutshela sesingithi awukho la uhambile. Hayi kahle Mthobisi. Bhuti wami kade ngikuncela. Kade ngiyacela abantu ukwazi ukukhuluma naye ngale khona ukhiye mhlawumbe uzokuzwa kangcono wena. Mthobisi ngicela ukhiye bemoto yami. Fanele uphume lokhu. A few moments later. Mhlawumbe uzozwa kangcono mase ukhuluma negadi. Hayi khona. Akade. Hayi ngiyabonga.
Uyinja baba yezwa. Oh usukhona manje Udlamafa abantu bephila besadla inhlamvana. Usahambanga lokhu yena nezifebe zakho. Awusahambanga lokhu yena nezifebe. Ngijwayela ngabona ukuthi ingane yami indlani manisonde lesikhathi. Doti rubbish. Siyabonga kakhulu bhuti wami. Siyabonga. I think sicela indlela. Siyabonga kakhulu isikhathi sakho baba. Osiphe sona. Sibonge kakhulu ngokhiwe imoto. Seku-right, siyabonga kakhulu. Yebo. Wabuye seyibhonqa kade kwenzekeni kanti? Ngiyabonga. Bonga kanti. Nayiki ivupha yakho. Yazi inhla kanjani fresh. Ngiyafisa nami ukuthi ngene phakathi ngivuruze kancane. Wenza kanjani sitholile? Ngijabule kakhulu ngidlulisa ukubonga okukhulu kwi-Black Life TV show. Abaningi abaskemwa abantu besilisa, abanye baskemwa abangani babo. Ngiyabagqugquzela nje ukuthi babhalele le show le. Ngijabule kakhulu and ngizizwa ngijabule. Manje uzoyisebenzela wena noma mhlawumbe uzothola umuntu ozokusebenzela mase buyisa imali njalo ngenyanga. Hayi sengizoqasha yena wasemndenini umalume ngoba vele ngiyohlala nabo manje. Konke nje kuyobe kurekhoda la kumina ngiyobe ngibona ne-movement yayo imoto. Yini othi yabo le ngifundile mina ukuthi kwi-relationship yami elandelayo kwakuthiwa serious kangakanani, kwakuthiwa usevelile ekhaya, kwakuthiwa sengilobolile, kwakuthiwa sesishadile, kodwa u-1 no-2 no-3 mina asoze ngaphinde ngawenza futhi because ngiwenzile kwi-previous relationship kodwa kwangahamba kahle. Engikufundile kuningi kakhulu njengoba ngilimele kakhulu kodwa phela vele sifunda emaphutheni. Kumele ulimale kuqala ukuze ufunde. Into engiyifundile ukuthi ungabomthemba kakhulu umuntu. Baqinisile mabethi wothemba itshe nokuthi uthemba umuntu. Yabo mina lo wesilisa umthobisi usebenzise igama lothando ukuze akwazi ukungiskema ngoba lento ayenze kumina ibizwa ngesikema. So angeke nje ngisaphinde ngithathele umuntu impahla emagameni ami. Yilokho nje khona lento ayivezile yokuthi wakufica unomlisa emotweni. Leyo ihamba kanjani? Kwakuphethini wakho othandana naye noma ubeyiqambela nje amanga enzela ukuthi asingawufuni ukhiwe imoto, enzela ukuthi asingayifuni imoto? Umthobisi phela vele ukuthi uyafeba lokho nje kuyaziwa, even ekhaya bayamazi nakubo bayamazi. So umuntu into ayiyona uyayafuna ukuthi sonke ngazuthi singaba yiyona. So leyo ukuthi wangifica nomuntu wesilisa siba u2 emotweni amangakuhlaza la. Umthobisi wangifica emotweni kwagcwele nestaff sasemsebenzini yonke into. Not ukuthi mhlawumbe njengoba kwakunabantu abawu4 emotweni mangaphosisi. Yes, amanga lawa ayiqambela wona. So usuhilile kena yonke lento le indlela ehlukumezeke ngayo ku-relationship noma yaba ukubona uthola ukuthi khona ingoma inthanda ukuyilalela nabawu2 ethi mayidlala kwenye indawo uthi ngikhumbula usibanibani. Khona izinto ezithi mazenzeka ukuthi yabo mase kwenzeka kanje na ngabe usibanibani usenzeni wenzani nani. So lawo ma-memories lawo njengoba usulimele kanje enhlizweni yakho mawucabanga uzowanqoba kanjani, azosuka kanjani emqondweni wakho because ukubekile kwacaca endlini kade sekhona umthobisi kwayena ukuthi awusafuna ukubuyela kuyena, usu-right uyena.
Yebo-ke ngi-right. Mina indlela engihila ngayo angifuni nje ukuqamba amanga. Inkinga yami ngiyaye ngiyixoxe ukuze idlule ngoba angiyena umuntu okwazi ukuvalela into ngaphakathi. Ngiyakhuluma ukuze into isheshe idlule. Yabonga uMthobisi ngikhalile kakhulu and futhi kuzwelile. Manje nje seku-right. Mina ngilolu hlobo lomuntu oliyaye lugqibe imizwa umuntu esaphile. Oh, okay. Yes. But-ke ngikufisela inhlanhla kona konke ngathi imoto yakho ngiyenza kahle uthole imali njalo ngenyanga ukhulisa umntwana wakho and nje ngathi yonke into ngahamba kahle ngifisela inhlanhla. Ngiyabonga kakhulu sisami, ngibonge kakhulu kwi-Black Life Show. Ngisizile ngiyagqugquzela nabantu abaningi abasemakhaya bayibhalele and iwusizo and ngijabule indlela engijabule ngayo manje kube kuyakhaleka ngabe ngiyakhala. But nje ngijabule ngiyabonga kakhulu sisami. Mbuke lapha ekhaya nani niyazibona ngiyaxolisa abafethu ukuthi ngisithe kanje ngesandla hayibo ngiyashona ilanga phela ngiyashisa. Yo but-ke anibonile nani ukuthi episode ihambe kanjani. Ngiyabonga kakhulu isikhathi senu, ngiyabonga kakhulu support. Nani mekuwukuthi khona la nifinelela khona into mesingaphezu kwamandla empilweni zenu. Ngingakhohlwa ukuthi nisibhalele ikhona i-email address lapho oyibona njengamanje lapha escreenini. Ngicela ukuthi ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Ningathi njalo ngisendele nginivezele lesandla sineringi cha ngoba angiphethe ngaso. Hayi ngoba nakuveza. Bye you. Thank you. It's the Black Life TV.